Sheshe babhemu, hello bokazi. Sanibonani majongo. Ngibingelela bonke abathandi bomculo kaMaskandi. Usanda kwamagubane lo uthi usematshitshini upelepele insizweni iqolo elimhlophe inyonethe ezinye noma sikasi kundaba zemsikaza kodwa zimqondi. Ntombo ngisikaza ngothando nje wezwa ngobani ukuthi ukudla kuyabonga. KwaZulu kesho wenguduna empofanele angizalwa khona kanti nangamaphumulo futhi ehotimati kusekhaya. Ubuka mqabula sheshe lo ngithi bafowethu nanku umsebenzi sengiphekile ngaphaka. Ngithi nje kwenidlela amajongo njengamanje le ngoma engazi ukuthi ngiyithanda kakhulu ngoba imnandi. Ithi hama ngenza ngabona ukuthi cha iyinina nje ngiyidlalele abathandi bakamaskandi ngoba nina phela nisenza bakhulu thina singomaskandi. Ngithi nje izwe lonke South Africa ithokozeleni le ngoma. I-album ngibhizi ngayo njengamanje studio, ngizothi uma ngabe ngiyikhipha ebese ngiyanitshela futhi ukuthi nakhu ukudla kwenu sekunjalo. Amajongo bafowethu iyona ngoma ehlabahlosile kulo nyaka okufanele ukuthi idle umhlanganiso. Angisho ukuthi kunekabani kodwa sengisholo ukuthi ngobe yami futhi yini sisonke kule ngoma. Ngiyanithanda nani nizoyithanda le ngoma. Mina ningichaza sengifunuza faka i-ebit zenhamba nitelepela. Mina ningichaza sengifunuza faka i-breakthrough zenhamba nitelepela. Mina ningichaza sengifunuza faka i-hemis zenhamba nitelepela.